isihloko sonegama nje sinaso nje yamanje ukukuhlephulela nje ukuthi ke mase usindisiwe thina sikholwa singaphansi kwesivumelwano esisha singaphansi kwana isivumelwano esisha ke uJesu asiletha kusona mawufunda incwadi kaJeremiah 31 uverse 38 makuyaphansi uyaprofeta uthi uNkulunkulu ngizokwenza isivumelwano noIsrael esingafani nesivumelwano esidala uthi kulesi sivumelwano engizosenza mayichaza ngegama likaJesu ngiyakufaka imithetho yami ezinhlizweni zabantwana bami ngiyibhale enhlizweni yabo haleluya ulalele nje amanzi ngihlala phansi ukuthi ke kwakukhona isivumelwano esidala kulesi sivumelwano esidala number 1 uNkulunkulu waletha imithetho mayeletha imithetho uNkulunkulu nikhona konzweni nikhona konzweni amen haleluya mayeletha imithetho uNkulunkulu uMose wanyukela entabeni mayanyukela entabeni wabuya nemithetho ilotshwe ematsheni thwale imithetho yalotshwe kuphi ematsheni yayilotshwe ngomunwe kaNkulunkulu omele umoya ogcwele kwisivumelwano esidala umthetho walotshwa kuphi na asikhuluma ngala gama Jesu mina ngizofundisa kancane nje so classing lo 2 minutes olotshwe umthetho ulotshwe ngani omunwe kabani omunwe kaNkulunkulu omele bani umele bani uNkulunkulu batshele baba umoya oyingcwele umuntu kaNkulunkulu awumele bani umoya ongcwele so Mose akekho umuntu ongabhala etsheni ungabhala uNkulunkulu kuphela how powerful is God amen kodwa kwafumaniseka ukuthi ke imithetho sebeyithatha etsheni bayithatha ngoinki bayiloma nje encwadini kezomali kodwa kwafumaniseka ukuthi ke imithetho ilotshiwe yona kodwa ilotshela umuntu kezomali kwafumaniseka ukuthi ke umuntu akakwazi ukuyigcina leyo mthetho kezomali ngoba yayilotshwe kuphi na ematsheni asemaphepheni kezomali so we all covenant imithetho yayiseyincwadini yayisematsheni kodwa kwisivumelwano esisha imithetho kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu etsho kuJeremiah angisezi ukuyiloba ematsheni kodwa sengizoyiloba ezinhlizweni abazalwane so thina ke sikwisivumelwano esisha la uMongcwele esehlala kithi imithetho kaNkulunkulu isilotshwe ngaphakathi kezwakala so lesivumelwano singaphezulu kwesivumelwano esidala ivumelwano esidala sineBhayibheli elilotshiwe phansi kodwa kwisivumelwano esisha liyasuswa iBhayibheli emaphepheni kezwakala liyofaka kunenhlizweni yomuntu haleluya
ube iBhayibheli uhambe haleluya so masuku manesisha funeka uvumele umongcwele alobe imithetho kaNkulunkulu haleluya so ke mase kushungelwa akusashunelwa andumthetho ushunelwa ngaphansi kwamongcwele kanti engikhuluma nje umongcwele concept ayilobayo haleluya emoyeni omzalwane uthi ke uma sebengesivumelwane akekho siyofundisa omunye ukuthi mazi uNkulunkulu ngoba ayozazela bona uNkulunkulu haleluya so Israel we Old Testament kwakungabantu phaqa nje awuyithi Abantu phaqa. noma bebengamaJuda somandle bathanda babengabantu jophaqa bengasani naNkulunkulu bengenayo uNkulunkulu ngaphakathi most yabo phela nje kunjalo noma benayo imithetho kodwa ngoba yayingekho into eyenziwe ngaphakathi haleluya Amen. awuthi sivumelwana asisekho ngaphandle singaphakathi Sivumelwano asekho ngaphandle singaphakathi. khona into ofuneke ilotshwe kuwe ngaphakathi haleluya umntwana kaNkulunkulu akasafundiswa umuntu ngoba umongcwele uyena ofuneka amfundise engaphakathi kuye ngoba uyayiloba imithetho kaNkulunkulu uIsrael wonke ulaphana awugwele babengenayo umongcwele bonke nabaprofeti babewuthola ukuthi ehle nje phela abaniki bese kodwa babengenayo umongcwele ngaphakathi kubo obafundisa bonke amen when you covenant alwa kunomuntu olobayo ngaphakathi egameni lika Jesu haleluya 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 Amen. awufuna uJohn uqala verse 2 verse 9 bese ngiconclude le new covenant yabona umuntu ongena esivumelwano akahluphi ngoba unalo umuntu 1 John chapter 2 verse 4 verse 9 verse 19 2 verse 9 Lowo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuzokubeka lokho. haleluya verse 9 lo haleluya uyabona ukuthi lo muntu akasafundiswa umuntu haleluya ayonto ofuneka ube intshumayelo ephumayo kodwa basakhona umongcwele kodwa akufundisa yona ngaphakathi haleluya verse number 219 mayikhona baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi ukuba uma bebengabakithi babeyakuhlala nathi kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi yes 20 nina ninokugcotshwa okuvela kongcwele asikela baphumile la mina nibheke niyeke lo fundayo awuphinde futhi nina yes nina ninokugcotshwa okuvela kongcwele nina ninokugcotshwa okuvela kuphi na so masumzalwane unani unokugcoba kunjani ukubule ukugcoba ungaphakathi qhubeka mfana ivesi niyazi nonke awufunda uzwafunda ngazi nawo nina ninokugcotshwa okuvela kongcwele niyazi nonke niyazi konke niyazi nonke nonke niyazi nonke sibaba faka njalo futhi nithi nazi konke Yeah, abantu omshaka. Lina you know all things ngama emazwi lokho ukugcoba ngaphakathi kwakho wenza wazi konke verse 21 anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso anginilobelanga ngoba ningalazi ni yebo kodwa kuba niyalazi nangokuba akukho manga avela eqinisweni niyalazi iqiniso akukho manga avela kuphi na qhubeka kwethu ubani ongumqambi manga uma kungesiyo ophika ukuthi uJesu unguKristu na umqambi mangi lophika uJesu ukuthi uyane unguKristu ayalwa so when you covenant ayalwa uma uvuma uJesu ukuthi unguKristu wena unokugcotshwa ngaphakathi ayalwa wasina iqiniso izohamba
kuba kwethu Uye ongumphiko uKristu ophika uyise nendodana. ophika uyise nendodana uyini ungumphiki bani Kristu haleluya so we new covenant haleluya ubindodana ayiphiko haleluya ngaleyo ke Jesu abantu abenza bengangeni kwi new covenant khona abaphika ubaba khona abaphika indodana imosi yabantu ke bamvuma baba kodwa bayiphika indodana haleluya into eyenza abaSulumane angasindiswa ukuthi uJesu afuna ukumbeka njengendodana kaNkulunkulu haleluya afuna ukumgcinisa elingana abaprofeti bana oMohammed into eyenza nabanye abakhonza bengasinzwa kahle haleluya ukuthi abafuni ukukholwa indaba kayise nendodana haleluya ebuNkulunkulu babo haleluya ezithatha udlabeni zona ebonke Lona lo ophika indodana akanaye uyise. Ophika indodana akanaye bani? Yabona ukuthi ke ngabe mazwi uvuma uJesu unobana unoNkulunkulu ngaphakathi kwakho unokugcoba lento lena akudingi ufundiswe umuntu wazi yonke into haleluya. Ngoba uvuma indodana. Kodwa uma umphika uJesu awunayo bani? uNkulunkulu. Ufuna sidlule message yakho haleluya. Ewosisi. Ovuma indodana unayo uyise. Yebo. Lokho enakuzwayo wasekuqaleni makuhlale mina. Lokho enakuzwana sekuqaleni na akuhlale kuphi na? Basha ngisho njalo nje uhleli pha. Lokho akuzwa nje eqaleni ngazi wakho wazwane lento kaJesu haleluya. Wena into yakho nje una vumela kuhlale kuwe kungasuke. Haleluya. Lokho wamzwayo amen. Haleluya. Noma nje siwahamba zonke intaba, hambe wonke amaveli ayalo kodwa ngezento eyodwa lokho wamzwayo. Ngoba khona into wayizwa. Sungakholwa usathana nje uzwa ngalolu. Vume akuhlale kuwe lo. Amen. Ikhona ivesi lapha. Ikhona la ivesi. Funda kodwa ngijayela. Uma kuhlala kini enakuzwayo kwasekuqaleni nani niyakuhlala kuyo indodana nakuye uyise. Yilesi sithembiso yena asethembisa sona ukuphila okuphakathi. Yezwa. So le new covenant ikuthemba ina ukuphila ngane okuphakathi umwenza uhlala kuyise nabani nakuyindodana. Yezwa manje. Amen. So ke nande ngifuna kakhulu sengidlula kuleli verse ukuthi ke wena unana unokugcotshwa kuphina ngaphakathi haleluya wazi konke mayiqhubeka ngazansi uthi anidingi ukufundiswa umuntu yabona umuntu onomongcwele kwi-new covenant egameni kaJesu akafundiswa umuntu wazi konke ngoba imithetho ilotshwa yana ngaphakathi uyalazi ngeqiniso haleluya ulazi ngishengena ewiphi phakathi haleluya kodwa uyalazi iqiniso umuntu wakwalotshwa uNkulunkulu amen ake ngicela la ngibona isibonelo ubani wazi isundu la ekhaya bani wazi isundu alazi isundu manje bona ngapha sizahla leka bona isundu haleluya mange Mose amasunda akhula emanzini endaweni etheba amanzi make wakhatha nje wasiphula haleluya liphinde sihlume futhi liphinde sihlume nje ungasiphula kodwa liyahluma futhi amen ngoba imbewu yalo ihlala phakathi la ekhaya akwazi ukulidestroy alukwazi yabona le mbewu oyamukela izwi kaNkulunkulu into engadestroy noma ngafika ziphi izimo ekaSathane sisiphule kodwa umuntu owathola into kaNkulunkulu haleluya lonto leyihleli phakathi kuye haleluya iyohluma iyashuma haleluya
Sathana akakwazi ukumqeda umzalwane ngisho ngamsiphula ngoba wena njengesundu ayalwa lethe yangena kuwe ingena ivuka ngisho ukuphi egameni lika Jesu ayalwa lento manje ivuka ngisho esezabe ukuthi uyothwasa esezenza isangoma la khona ayalwa ona kucaca ukuthi lento lena khona into yangena kuye egameni lika Jesu ayalwa manje engowakithi ayalwa noma ngathi uphumile kodwa uyobuya ngisho esontweni ngisho kuJesu nasekholweni kodwa abaphumayo bahambe baphika uJesu ilaba ngazibatholi isulu ayalwa kodwa omthola ngaphela uYesu ngaphakathi kuye unjengomuntu okutshalwe kuyisundu ayalwa noma ngafika sishulwe kodwa imbewu ingaphakathi izahluma iyona ekhuluma ngayo isivumelwano esisha ayalwa silubale sifunde khona kuyo la kumaHebheru ayalwa sinompristi ongafani nompristi abadala haleluya ngicela ukuthandana nazo ngisuka la we all covenant kwakunabapriest nakhona awuna laba priest nabo babenza inkonzo benxusela umuntu kuNkulunkulu ngathi bengena nje laphana bephethe yonke into beshisa iphepho ngapha benikela imhlatshelo ngapha kodwa babenezono haleluya babesendlini kaLevi ayalwa ona masefika nenew covenant umpriest washintshwa wavela endlini yakaJuda ukuze kube a new covenant inompriest omusha ayalwa uthi mayiqhubeka ke lo mbhalo wamaHebheru ulompriest lona okhona akafana abapriest ngoba bona babefa kungena omunye kodwa yena ungumpriest opermanent omile njalo osinxusela kuNkulunkulu ayalwa ngenxa lokho unamandla ukusindisa thina uze kube phakathi haleluya Amen. haleluya haleluya Amen. funda maHebheru verse 2 sithandaze ke mhlanje phansi ubona kaseka ngiyadeclare manalo ngibona umuntu onoYesu wathola uYesu owamthola ngempela uYesu mina ngisho ngathiwa manje usebhizi uyashumela usebhizi umfundisi ulungisa ama-altari emsamo lapha uma mthola ngempela uYesu ayalwa iyovuka lena uyena iyogoqa yogoqa athi ha sengibone inkosi yayoyishisa ngoba ngisho umuntu wathola uYesu ngempela ngoba imbewu ihlala kuye iyovuka yabona umuntu engamshumayeza mina uYesu wamthola ngempela angitatazeli noma ngakuphi nendawo lento le eyangena ngaphakathi ihluma njengesuku asipheki bathi abaculayo kahle la ehouse bathi uIsrael akaqedwa bathi abaqedeki phela funda ngcothule thu ngokungakho ke uJesu waba isiboniso sesivumelwano esingcono uJesu waba yini isibonakalo sesivumelwano esingcono asingcono sivumelwano Singcono sivumelwano qhubeka ulabo ke baba abaningi ababekwa babe ngabapristi ngokuba bathiyeka ngenxa yokufa ukuba baqhube njalo abaningi abapristi bathiyeka ukuthi baqhubeka ngenxa babefa bazalwane cela ukushumana sengihlala phansi ngokufundisa babefa abapristi bethiyeka ukwenza inkonzo yane yobupristi ayalwa so kwakudingeka umpristi ongeza ukuthiyeka funda kancane ngegama Jesu kepha yena ngenxa yokuba ehlala phakathi unobupristi obungena kuguquka ngokuba yena ehlala phakathi unobupristi obungena kuguquka
wavuka bazalwane haleluya uyabona kumele uJesu avuke wabafileyo ukuze njani abe no priest njani okungenaguquka haleluya we in a new covenant sinompriest ongenaguquka ohlala phakathi ovukile wabafileyo igama lakhe uYesu Kristu haleluya haleluya abapriest be old covenant babethiyeka ukwenza inkonzo yabo ngoba ubeyenza mayisena 100 mayisena 50 aphume esikhundleni aphinde afo omunye ngelo omunye lenkonzo iphele kodwa i new covenant sinompriest ohlala kuze kube phakade ongasathiyeke ukwenza inkonzo ngoba uphila ingona phakade ngokuvuka kwabafileyo Amen. funda kuwe awusuka yena Lapho-ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. Lo mpriest weqhubeka. Lokhu ephilela njalo ukubamela. Lokhu ephilela njalo ukubamela. Cela sivala amaBhayibheli ethu. Amen. Benamhlanje ulibeke iBhayibheli lakho phansi. La conclude lento engifuna ukufundisa yona. Kule new covenant kunompriest ongasafi. Lo priest unamandla ukusindisa bonke abeza kuye. Ebese sichaza isizathu lo mvangeli noma lo apostoli obhalela ongaziwe igama lakhe. Usethi ngokuba uphilela njalo ukubanxusela lelesuthi kwamela lele uphilela njalo ukuba intercede. Bayizona Amen. Bayizona uphela njalo lana ubanxusela. So yingakho lesekhaya ngithi ke umuntu onalo priest noma isundo lingakhandwa uma yangena imbewu ihlunyiswa yini ngoba sinompriest ophila njalo ukusinxusela. Amen. Uphilela njana ukusinxusela. Siyathandazela. Namhlanje ngifuna enhlizweni yakho ubonga uNkulunkulu ukuthi kunomuntu omthandazelayo. Amen. Do you know why usuphelwa amandla ubone uyithathe uvuke kunomuntu okuthandazelayo. Before ubona ama-intercessors emhlabeni number 1 intercessor igama lakho uKristu Jesu. Bonke abathathe yena bane intercessor labo abazalwane. Manje ke yingakho thina singasadinga amadlozi ukuthi asicelele ngoba we have a number 1 intercessor elihleli ngamasizwe kaNkulunkulu. Amen. So ke ngeke sahlaba inkomo sithi basikhulumela. Haleluya. Sinayo sikhulumelayo igama lakhe uKristu Jesu. Mawusukule covenant haleluya awusadingi idlozi likhulumele. Haleluya. Ngelanga sochaza ukuthi yini idlozi haleluya ngoba khona lokho ekuchabangayo. Haleluya. Kodwa ke thina sine intercessor igama lakhe uJesu. Haleluya. Ngizofaka lokho nje kule new covenant haleluya ukuthi our covenant has an intercessor igama lakhe uJesu. Haleluya. Ingakho nginesiqiniseko haleluya ukunoma ngashayisa haleluya but bazalwane uthi Peter ngibona uSathane kulinga haleluya kodwa ngikuthandazele haleluya wathi ngimemezele nje sengihlala phansi webazalwane nithandazelwe niyathandazelwa niyakhulekelwa lento etshalwe kini iyakhulekelwa ingafi uma wamthola akunendaba nezivumuvumu
Anginendaba nokusikwa, anginendaba nokulahlwa, kodwa into engiyithandayo ukuthi ummeli wethu uyasixusela imihla ngemihla. Le new covenant nomuntu osithandazelayo, ingakho amandla mayiphela ukuvuthola amandla. Haleluya. Jesu kimi akasoze angijabulisa, unginika amandla ngiqhubeke. Jesu kimi akasoze angijabulise, uma ngikhathala endleleni unginika amandla ngiqhubeke. Jesu kimi akasoze angijabulisa, uma ngikhathala endleleni unginika amandla ngiqhubeke. Jesu kimi akasoze angijabulise. Hallelujah.